Sanibonani bafowethu, ngicela ukuthi igama lami ngiligodle ngenxa yokuvikela impilo yami. Mina bengingomunye wabantu abebengaphansi kwayo iWest Gang. Ngicabanga uba sokunesonto sokunesikhathi sangesonto engiphumile kulona leli qembu leli. Ngike ngarealize mangihleli ukuthi lesi isikhathi esiright sokuthi ngishiye phansi. Kwabe sesimushe kakhulu futhi impilo yomuntu ibike engcupheni. Kuthe makhamba umfowethu phayana ngazibeka phansi isikhali. Okube-ke njengamanje njengoba ngishiyile, abafowethu sebeyakwazi lokho and abayithandi lento lena. And sengithola manje ukusatshiswa bathi mina ngizododela inombolo, mina ngizoveza imfihlo zabo. Ngikhuluma nje bake bafike edladleni bezongifuna, bafice bathola abafowethu phaya, badlulisa umyalezo ukuthi kufanele la ngibafonele futhi ngibonane nabo. Okungiphathe kabi kakhulu ukuthi basabise bona abafowethu ukuthi mangaba ngabuyeli kubona kuyocula amagugu. Manje bafowethu angazi ukuthi ngimise kanjani, angazi noma ngiye kubona, mangiya kubona bazothini. Mangaba ngingayi kubona, mabefika edladleni bethola abafowethu bayowenzani. Ngicela abafowethu ningibonise, ngicela abafowethu ningitshele ukuthi makukanje kwenziwa kanjani, ngoba impilo yami manje isengcupheni, ngoba bafuna ukuthi ngihambe. Kodwa futhi ukuhlala kwami phaya ngikubonile ukuthi nakho kubeka impilo yami engcupheni. Kumanje nje ngisezinkalweni, ngicamela ukushintsha indawo ngoba ngifuna ukuthi bengangitholi kalula. Angifuni ukuthi-ke ngikhulume kakhulu ngiveze izinto ebesizenza ngaphasi kwalo leli qembu, kodwa kona ziningi kakhulu futhi ziyesabisa. Ngiyacabanga ukuthi ekuhambeni kwesikhathi mase ngicabange kahle nami ngiyonilandisela ngezinto ebezenziwa mina ngikhona nezinto mina ebengizenza. Kodwa okwamanje ngisafuna ukuthi bafowethu ke ningibonise ukuthi into mangaba ikanjena yenziwa kanjani, ngoba mina ngempela angisafisi ukuba ngaphansi kwalo leli qembu. Sengisathile nesinqumo sokuthi ngiyalishiya, kodwa-ke manje impilo yami futhi isengcupheni. Niyabafowethu esikakhulukazi bona abangangena indawo kuyona yonke lento le, nyabo esisengcupheni, ngoba mengaba ngatholakali mina, iyodwa indlela abangangibamba ngayo ukuthi bangibambe ngabafowethu. Ngicela imibono yenu bafowethu, ngiyazi ukuthi
nizongijaja nakho lokho ngikulindele, kodwa ngiyazi bafuthi kukhona abantu abazongipha iziluleko ezokwazi ukuthi zingisize, abazongipha ama-tips. Manje umqondo wami ngiyi-one uStakhile, angazi noma ngiphindele emva noma ngiye phambili, kodwa mina ngokwami angisafisi ukubheka emuva. Bengicela ukuthi le VN lena nisabalalise ezinkundleni zokuxhumana. Bengicela ukuthi bafowethu niyitrendise